Usuke esinamandla lapha Ngizwe ezwa indaba yakhe uLuve nayo imeya kaZwelonke. Ngane zakwethu ngiyanibingelela kuphi nakuphi lapho ngeke lo mbuso njengamanje ukubingelela yena-ke uMathinto wacebisa untombi mqomela amahlakha abanye zibaqomela imali ukuthi bukwazi ngabe usuku lwakho lokuqala la cha bese kusho ukuthi nenhlahla. Hit subscribe button lapho uyithinte nje ibe grey iye uba bovu ukuze sizokwazi usilethele ezinye ezishisayo ngaphandle komusho isikhathi sakho umntana sekhaya ngicela ukuthi nawo ngidlalele nambuzo. When you admire someone, you must respect that person and you must acknowledge that person, and awukho wrong. Ngoba ungangibuza namhlanje ukuthi uMessi noRonaldo bayafisa ukuthi lento abayenzile iqale ngabo igcine ngabo. uMbappe eyingane engaka uyafisa ukuthi ibhola adlalayo iqale ngaye igcine ngaye. uMessi uyalifisa ukuthi ibhola adlalayo iqale ngaye igcine ngaye. Uzothi no. I wish the future and I wish everyone. Awusho ukuthi wena mawuficwe abantu abafana nawe nabalingisela wena ungakadli lutho, iproblem kuwena.